likamdali. Tusani okuhle, nigxeke okubi. La ngiphakamisa ukubonga kwinhlangano yezangoma nezinyanga ezithe zaphumela obala ukuthi cha onakele khona okungahambi kahle. Yebo, igama esesisebenzisa manje sithi abalaphi bendabuko. Ngixolise nje ngokuthi angibabizi ngokuthi amakhosi, ngibabiza ngokuthi abangoma. Abangoma abasukumile ababheka ukuthi kukhona izinto ezingasezinhle umngomeni, abahlalanga nje bathula. I-ABBA le inhlangano yabangoma nezinyanga ngathi thingeze yaphela amandla, namadlozi wabo angapheli amandla, angahaleli uburishi benkohlakalo eyenziwa abanye abalaphi bendabuko namhlanje. Ukuthwala ngabantu, ukusebenzisa izicubu zabantu, lokhu sekuyiziko nje lebhodo lesidlwadlwa, ngoba emakholweni kugcwele awaphumeli obala, athi phansi ngokuthwala, phansi ngey'cubu zabantu. Kuthiwe kunomoya kaNkulunkulu ongekho kudlalwa ngomoya wabaphansi abathwetshela ukuthi bagcine intando yomuntu, kodwa benikhuleka nina nithi babotho sezulwini bayenziwe intando yakho, nina abaphansi benibenzisa intando yenu. Ngiyabancoma labangoma, ngiyazincoma lezi nyanga, bayazama abantwana babantu. Ningabazondi-ke, ningabaloyi bathathe ndina, ningafuni iy'cubu zabo. Glory, hallelujah. Yezilumoya. Sengicela amadlozi wabo namadlozi wabantu abafuna ukuthi kube khona inqubekela phambili, hhayi abacwila emnyameni wamabhayibheli nasenkohlakaleni yabalaphi bendabuko abathwalayo. Imali ayilutho soyishiya. Uyabona labangoma, wena enigma ohlala uthi amasangoma, nawe Mr. T obuka ukuthi izangoma zirong. Uyabona lezi yizo ezingafana nalesangoma esabhula uJehova Sibawuthi uNkulunkulu ka-Israyeli. Sibheke kuSamuel 1, ngisazi Samuel 1 ngingakutshela mase ngiphethe incwadi. Uyabona laba bangoma, yibona bangoma ngisho nedluzi kaJoshua Ben Yosef elingaphumelela kwabavakashela bafunde okuningi nakuzo izingcwenge ochwephesha kwelaba phansi. Baningi ochwephesha wakho kwelaba phansi, baningi bakhona oZarathustra, oBuddha, oGuru Nanak, baningi abantu abababa, o-Isaiah Shembe, ngingibaqede, oSai Baba, bangahanjelwa namadlozi amahle ongasiwe wegazi engiwabiza ngokuthi ama-surrogates, amadlozi eze ngokusokamdala ukuzofundisa ngelikamdala. Uyabona laba bangoma, ningakhuluma webazalwane, nikhulume yonke into enithanda ukuyikhuluma,
akekho uJesu okafike kini ningaqamba manga nithi ngibona izulu lamanga nesihogo samanga isihogo esikhulile senzayo ukuthwala ngabantu nokuqola abantu nithi uNkulunkulu wenu uphana ibusiso ngokuthi nawe faka imali lezo busiso zokuthenga kusho ukuthi ningabadayisi nimakethe yezibusiso zikaNkulunkulu wenu nayo uyazuza ngoba ufuna imali iqala. Ngithi nje ubusaka mdala ube namadlozi wabo embili bantwana bedlozi ekwenzayo niyazama yize kusaqala kodwa ngiyabona ukuthi lokhu yikona-ke ngempela-ke lokho akukho okunye ukuyodlula lokhu phela nje akukhule. Ngiyazi ukuthi banganithakatha manikhuluma ukuthi yekani ukusebenzisa umoya wetshe, yekani ukuthwala ngabantu, yekani ukuloya abaphansi ngoba bona uNkulunkulu wabo imali. Kodwa-ke ekugcineni umuntu umukelwa abakubo kwelabaphansi angazi bokubukela kanjani uthwele ngabo, angazi bokumukela kanjani uthwele ngemoya yabantu nezilwane zonke othwele ngayo uyowuthula leyo mthwala angazi ukuthi uyithula kanjani ngoba abalaphi bendabuko abadala babethi izizwe ziyathula uphindele enyangeni eyakuthwesayo ikuthule sona. Laba banamhlanje bathi uthathile ayikho iphindele emuva. Izinto zokugxeka zonke lezo ngoba laba ama-penny hungry Jacobs baqola nje abantu bese beyahluleka futhi kuyilungisa leyo yinto. Anganabi kakhulu ngibongela abangoma ngo laba ngibabiza ukuthi abangoma ngo abanedlozi lomoya. Yebo kwamanye ngiyangithi uma ungaphumanga nefundamo emhlophe emanzini konakala kuwamadlozi ngokuthi amukele lezi nkolo namhlanje lesignal yokuphuma nefundamo emhlophe ayisekho kodwa labantwana bedlozi ukwenza kwabo kuphindisela izinto emuva. Abantu bafe bazi ukuthi likhona idlozi. Noyoshua Ben Yosef noma bemqambela amanga wathi sezohamba ezweni wahlangabezwa amadlozi akuba uMosi noEli baningi nabanye emhlabeni kwisitala sikamdala. Abantu mase behamba benze kahle namadlozi abenze kahle bahlangabezwe abaphansi bakubo. Akekho abahlangabezwa uNkulunkulu, akekho ohlangabezwa uJesu phume phele kulawo manga. Iyona ndubuso enkulu leyo enza namhlanje singabi namadlozi sibe namadimoni okholwa angekho ezulwini angekho esihogweni angambonanga uJesu angafikanga kuNkulunkulu ngoba akekho ungakakhulumi nomdali kulindabo labaphansi umsayenkosi phezi kwabayisabayo. Ngicela lawo madlozi amsaba umdala akhanyisele iy'ngane zabo ngendlela yokuthi baphindisele iqiniso elaphanjaniswa zincwadi okuthiwa zingcwele. Abantu abathi bakhuluma nomdali beqamba amanga indaba abaprofethi iphume nje iphele ngoba uJehova naye wayibhulwa isangoma kuze kufike kwakuthi kwaJehova ngokwakhe wayeNkulunkulu wamashasi. Abantu angaphakamela umoya. Ngiyabonga wey'dala zikamdala, ngiyabonga webantwana bedlozi kuhle enikwenzayo embili babe nani bogoga bahle. Ngiyabonga bantwana bababa.